Ngibingelele kuphi nakuphila okufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili. Igama lami nguvusi mavusana kwi-channel enkulu umkhanya kude TV. Bafowethu ngibonge kube bonke abantu abasubscribe-ayo kule channel. I-channel iyakhula kakhulu. Sibheke ku-4,000 njengamanje. Bafowethu, indaba enkulu la ethinta udaba oluthinta ikhuphukano zakho kumcimbi ose-Carlsfontein. Laphana siyazi ukuthi kulezi insuku umuntu ohamba phambili kusewukhuzane laphana ayiholayo kwi-top 6. Okunye okwenzakalile ke laphana wengane zakwethu ukuthi ukhuzane uposte owodabu wasendiya naye ubonakala sengazuthi ucula umaskandi. Sithe masibheka laphana siphenya sathola ukuthi ucula eqenjini okuthiwa ukhuzani umdabu wasendiya. Uthenga itickt ke laphana abantu abaningi bathi ukhuzane ubethengele uzakwabo lobhuti lo wasendiya itickt. So okusuke nje okukhulu nje ukushisa enkondleni zokuxhumana uma ukhuzane emposta ethi nangu wasomdabu wasendiya naye uselithengile itickt laphana. Ubhalile ngendlela abhale ngayo yize sengasakhumbuli kahle ukuthi ubhalile ukhuzane, kodwa ke uthe itickt libhaliwe lona uthi ukhuzane. Ingwaleke zibe sezikuveza ukuthi hayi no ukhuzane ngathi ushaye phansi ubhunye uthule uthengele uzakwaba acula naye. Besingakwazi ke lokho ukuthi naye lo mlisi uthi uyacula, kodwa besingakaze sizizwe thina ingoma zika my friend lo oculayo wabo cousin. Ngiyafisa ke nami ukuzizwa ingoma mazikhona bafowethu, ake nizizwise ingoma zawo basi ngeke ngayibona i-CD cover ukuthi lowo mdabu wasendiya naye ungumculi kamaskandi naye. Ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini ukuphawula, ubona ngabe ikhona into e-wrong mangabe lo ukhuzane aveza ukuthi lowo mdabu uthenga itickt elibhalwe igama lakhe lekhuphukane zakho. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile kule channel yethu ehamba phambili umkhanya kude, ucinezela subscribe, cinezela nebell ukuze uzothola njalo ama notification uma siposta ivideo entsha. Siyi-channel ehamba phambili. Siyabonga.